kuningi engakusho. For example nje iChina, ngaze example ngeChina. Ithabo ingane zaseChina. Ingane zaseChina zithi isuka phansi like seziyafundiswa nje ukuthi okay into ethile nethile yenzeka kanje, into ethile nethile yenzeka kanje. So because into esisebenzisayo thina yenziwe ingayina 3 years 5 years. Awucabange nje. Sibadala sebangakho into yenziwe ingayina 5 years. So angazi ngenza kanjani le nto lana nakhona la eSouth Africa like ibe khona. Isingane nje ikhula nje incane. Ifundiswe nje ukuthi ingayiphilisa kanjani. Yakhe izinto ama craft asuke enziwa ikwazi ukwenza. Ithi ikhule nayo lo nto leyo. Ngabe ukuthi ingane umuntu wazi ukuthi uzophumelela ngoba nakho efundile. Yabona. Because asifani khona abantu isikole abangasiphiwanga nje. Ngibeka kanjalo abangasiphiwanga esikole abazama ukuya esikoleni bahluleka. Bazama bahluleka. Kodwa italent elikhona. Kodwa italent elikhona. So if isikole ehlulekile asingene etalenteni. Ubuye italent lakho ligcinapi uzama ukukhuphula sona, ukukhuphula ama skills akho. Ngathi ngicathi zikhona izikole edila nama skills anenze. Kakhulu ezikhona. Ukuthi phela si prioritize yabo. Ilokho and ne access kuzona uma uzobheka kuthina fit for black people iyabiza yabo access lezo zinto. Asikwazi uaccess lawo ma public schools othotha wayenzi leyo nto. Yabo. So ngicathi ilokho engathi ngafisa nje kungenzeka eSouth Africa. Yabo. Lezi izikole lezi ekwazi ukwenza ama skills abantu abamnyama bekwazi ukuthi bengene kuzona izikole lezo. Because bengagcina ukuthi bazoya ama public school, musu mayiqedile ama matric, usehamba usiyofuna umsebenzi, sekuphelile. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep, cause nothing really comes cheap. I be at the studio all day, putting in the work, done always. Never sleeping on myself, done no ways. Giving in my all, done a showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs in this world, yeah. So give her what she needs and support her. Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile. Nihleli nolumkilo wakazinyanga ke njengenjwayelo and nje funa siyiqale ekuqaleni la sijwayele ukuyiqala khona nanini yazi vele njengenjwayelo yabo. Subscribe aqala yabo, click subscribe button, click notification button, ushare futhi nomsebenzi wethu nje nabo bonke abantu ongakwazi ukushare nabo yabo ukuze iqhubeke ikhule movement. Today ngiphethe ubhuti wami la uSiyanda, kamba kanjani bafo? Hayi ngiyaphila futhi kuyintokozo bra ukuthi usivakashele futhi studio sikwazi ukuthi nje si relax futhi sixoxe. Hayi ngiyabonga nami ukuthi ngikwazi ukuthola invite ngifike la ekhaya nguSiyanda Khuzwayo. Hayi ngoba phela vele safuna futhi ukuthi siyiqale before sesiyiqale ekuqaleni, funa siqale sazi wena nje kahlahle somthetho ukuthi uSiyanda waKhuzwayo ubani, yabona ukhulele kuphi? No, okay, uSiyanda Khuzwayo ngikhulela eMaphumulo. Okay, kubi noma Maphumulo eMthandeni. Okay, Maphumulo and very great town sonke. Yeah, with hometown yami iSteng. Okay, ngiyasazi iSteng So ngikhulele khona ke. Ever since nje ngabancane ngakhulela khona. Then ngase ngamove mhlambe sengi high school. Okay. Yeah. So move usuza la eThekwini. Ngizola eThekwini. Yes. La eThekwini khona ufikele kuphi? Ngifile eMlazi la eThekwini. Oh, Mlazi. Ubunga kanani mhlambe lapho bekuyimuphi lo nyaka loyo? I think it was 2012. Ayise kukudala Yeah. Ayise kukudala. Yeah, I think it was 2012.
Hayi kahle sesingasho sithi nasemlazo wakhona ke somthetho kwaphela iyona into engizama ukuyithola ke somthetho ukuthi ikephi la uhlale khona kakhulu ngesomthetho yipi mhlawumbe indawo ngathi kuzona zombili lezi indawo iinfluence kakhulu mhlawumbe umuntu oyena manje ngihlala kakhulu maphumulo kodwa nasemlazo bengamningi kakhulu it's just there ukuthi bengenza for ukufunda kodwa isikhathi esiningi nje bengamaphumulo isikhathi esiningi ngoba phela vele le kwamaphumulo isemakhaya kandawo yasemakhaya so nje into eziningi ngifunde khona emakhaya ngoba phela kumnandi vele ukuhlala emakhaya njengami njengomuntu nje nami mfethu oyikhulelele emakhaya emakhaya mfethu ngiappreciate kakhulu namanje yabo ngisho umuntu ngasikhathi usukhula nasempilweni uhamba ubona ukuthi kahle ukuhlala emakhaya mfethu was the best thing yabo in terms of experience nje sikhula nayo ngoba phela emakhaya mfethu sikhula sizingane nje ezidlalelayo mfethu nawo wonke umuntu futhi ubuntu bukhona emakhaya ingane isakhuliswa umphakathi akusafani nalana mfethu osuvele nje lokushini ingane uyibona igwaza umuntu omdala njengamndabazana ngoba semakhaya kuningi ufunda emakhaya kuningi ngoba ingane esuke ikhulele elokushini ingane esuke ikhulele emakhaya akufani background yakhona ayifani even ngisho lokuhlonipha umuntu omdala nje afani sekudepend ukuthi abazali bayo mhlawumbe baselokushini banjani bazama ngani yenza phela ukuthi umuntu uselokushini kodwa abazali bakhe abasemakhaya mhlawumbe bayisho ukuthi bayosebenza lapha nabo so imfundiso yasemakhaya bayithathe benayo elokushini mase yawazi ukuthi afundise ingane yakhe khona iselokushini ngoba phela iyonakala vele uma ukuthi iyonakala kwimfundiso because uma ungafundisi wena ukhona ukufundisela nayo ke into kohlezi uyithola elokushini uma ukuthi wena uyifundisa ingane ukhona umuntu ozoyifundisa lento abona ukuthi yena kumele iyazi noma izolalela yana kakhulu more than wena uzoyiluza vele yabo because uma uzobheka nje even ngisho abantu laba benza into ebhedayo emalokishini bona abantu abahlezi bewilling kahle to mentor people uma bekubona nje ukuthi into engathi yaphanda nje uyayithanda nezinto bakusondeza eduze yabo basheshe bakukhomba ukuthi hayi wena iyalani yabo nawe lento esuke ikudriver ngaphakathi ukuthi kahle uqondeni into oyifunayo nalokho futhi kuyasiza ukuthi ube nale iphupho ezingane esuke ikhulu ngoba ndabaningi abasenawo mfethu ingane sithola amanye thina sasinane incwadi thina sasibhala kuzona mfethu ukubhale amaphupho akho kuzona awasekho manje sekure ukuthi uthole into eyenza kanjani so ke manje ke i-family structure mhlambe kini ukhulele nje mfethu emndenini onjani nje mfethu mndeni wami ngasho ukuthi hayi uright ngoba kuningi ngikufundile because bawazile ukuthi ungivikele into eningi ezibhedayo so ngoba ungifundisa so ngasho ukuthi hayi i-background yami yasemndenini yami i-right banemfundiso banalo uthando nje Kuright. Amana bakhona wona mhlawumbe ama-board parents ukhuliswe yiwona mhlawumbe nama siblings akini benibangaki seninonke kuma mama ongizalayo siba u3 siba u3 then ke kubaba bami ke kusuka khona abanye abawu2 ngaphandle kodwa ke ezomndeni lezo kodwa vele phela lifestyle yamanje lifestyle yamanje vele mfethu sekukhona vele abayongena nazo vele kwasemshadweni ezangaphandle yabo lifestyle yamanje ayisafani mfethu yakudala manje sekushawa ngama-choice associated manje uyafica nje ngithi abantu bawu8 mfethu abazali abashare ngisho yedwa mfethu kubona bawu8 yabo ngoba uthando lukhona kubonakala ukuthi khona ubani ngaphandle bani kuba usibomndeni oyi1 nje ngoba phela iyona vele into esuke ibalekile futhi ungalokhu kuba noqhekeko lokho kubalekile bafuna ngoba libaningi uqhekeko mfethu emndenini thola ukuthi nanamaphupho ke manje awasasupportwa ke yabo kwi-process ngoba phela ngalesikhathi umuntu qala kuba noqhekeko mfethu usuke engasafuna somthetho ukuthi uphumelele uthola isikhathi esiningi usemendleleni kakhulu ukuthi uye phambili kuyinkinga uma umuntu omndeni mfethu omendleleni yakho ngoba izokhanya kanjani ehleze kubone ne-access kuwena ayikwazi ukukhanya khulukazi ubaba wakho nyakhulukazi ayikwazi ukukhanya uma usawuzwanya nobaba kuba nzima kakhulu iziningi zakho ayikwazi ukulunga ngase ungahlala nje uright nobaba wakho hayi ngoba nobudoda phela ugcina ungasazi mfethu ukuthi uzofunda uma uzobheka ubudoda is the biggest mystery njengamanje mfethu because uma ngathi futhi ngathi ubudoda singabuthatha ngalento eshiwa ama-slay queen ko Facebook ukuthi indoda this ngesomthetho ila ungabona khona ukuthi hayi akusindoda lento abayichazayo yabo akusindoda kuukuthi kodwa futhi akekho futhi umuntu wesilisa ngesomthetho opreparewayo mfethu ukuthi abe indoda
indoda yabona nje futhi thina abantu abanethu mhlawumbe umunye akekho ngisho kwi structure mhlawumbe sokuthi mhlawumbe khona iorganization noma into eyisonto mhlawumbe abakwazi ukuthi bahlangane khona kwazi yabona nje uma umuntu nje oziphilelayo nje mfethu lempilo esuye siyiphila kancane ngempela ukuthi ungathiwa kunomuntu ohlala phansi nje akutshele nje ngobudoda ngesomthetho yabo into ibamba endleleni mfethu ubone bona labo bantu uthi mhlawumbe indoda into enje yabo ngakho bethe abafweni bathola phambili bafika njalo yeah ngoba siyahlawumbisela kakhulu mfethu and mina I feel like ngazothi mhlawumbe enye izinto mfethu that can be ama solution mfethu kwezinto eziningi kakhulu yabo ngesomthetho mangake kuke sikwazi ukuba nezincazelo ezanele because even nalabantu mfethu othola ukuthi umuntu uyahlukumeza omunye uzokutshela ukuthi indoda yenze nje yabo abehlukumeza kodwa uthi manje uyayibheka lento yakho uyayibona ukuthi ingeke akwazi ukuthi ngabe indoda unengqondo wrong weza into wrong cha ukho njalo ngoba phela umdoda thina sazi thina yabo nje asikhula nje mina mfethu uma ngizokutshela nje iqiniso mfethu mina ideal man ngikhula angazi ukuthi indoda mfethu umuntu oneyintombi eziningi umuntu ongatsheleki mfethu yabo umuntu nje nenkani yabo kwazi nje uma uyindoda ufune kube nenkani umuntu olwa noma inini yabona awufethu ku wrong akukho and yabo mase bheka zonke lezi zinto yabo zifaka ehlathini uyabotha ngeke yabo empilweni ngeke vele uzubhalance ngaphela nisha abafowethu abaningi futhi sesabaluza ngisho nangakho lokho futhi abanye sabaluza ngisho ko high school because into yezimpi uma ke kwathiwa awungena empini sekuthiwa yakusindoda lena yabo ufune manje uhlezulwa yabo i-definition nje mfethu ibi wrong kakhulu uba nenkinga ke lapho usulimala kanti mhlawumbe ulimala ubuthi uprove ukuba indoda yabo and manje i-definition futhi yamanje mawuyibheka le ndoda lesishawa manje isinemali kakhulu phakathi yabo kanti phela indoda uma sokhuluma iqiniso mfethu kwangasikho ukuthi indoda ngemali yabo i-definition yamanje and now futhi uyabona ukuthi nawo lamadoda ekuthiwa iwona uma isedefiniwe ngemali kwathiwa indoda must do this indoda must do this uma isikwenzile futhi still konke lokho kuyafana uthola ukuthi kokunye akukho enough still umuntu ahamba selection akazi ukuba useyaqala umjito usefuna ukubulala manje umjito waphela manje sengikwenzile konke manje yabo ngesomthetho izinto mfethu eziningi lezi ezisibambezelayo thina uma uzobheka because abelungu mfethu ngifile ngazuthi banayo definition yokuthi kubona indoda umuntu onjani yabona thina sisenayo kakhulu even nakudala mfethu uma uzobheka kudala yabo manje sengingathi uma kuthiwa kuzimpi sekumele kubaleke ngisho abantu besimame nezingane thina kudala sikhula thina besazi ukuthi uma kuthiwa kunempi noma kuzenzala kuzobaleka amadoda because bazofika babona abantu besimame nezingane babayeka esikhathini samanje ayisekho leyo nto mfethu bazofika baqobe kwasana yabo ngendlela izinto nathi structure sethu mfethu sesisenze ngayo yabona ukuthi and manje sidinga amadoda ngempela azoleader mfethu nje kakhulu uma uzobheka mfethu especially even in business mfethu yabo in business isona space obona ukuthi sisafuneka nathi as much as nayo women empowerment ibalekile very in terms of business kodwa we still need mfethu nanabantu besilisa mfethu abazoba kwi forefront nayo lento mfethu and make sure ukuthi because ngeke kuphela umhloko mfethu ukuthi umuntu wesilisa inhloko ayohlala enhloko baba yabo since kusawuyena vele kumele akhethe kuyena umuntu odecideayo yabona ngoba phela ziningi izinto mfethu so manje ngeke vele iziphele leyo nto leyo ukuthi kuthiwa hayi umuntu wesilisa akaseyona as much as uma ubheka in terms of money izohamba ihamba iphela abantu besimame sebeqala ba nemali kakhulu manje kunabantu besilisa mfethu umonake lapho siphatha umona phela basebenza futhi yabo abantu besimame mathotho abanye basebenza mfethu bafundile kwaseyikoleni benze yonke into uzothi uyafika wena unkosikazi mfethu mhlawumbe wena wenza 50,000 wena indoda wenza 10 yabo ufune ukwazi ukuthola ukuthi ubudoda yini kuleso structure sisuke sikanjani yabo ufune ukwazi ukuthola so ke manje ke wena yini ke mfethu ikwenze nje wa venture into business ngasho ukuthi ngikhule ngithanda i-fashion kahle kahle okay so ngikhula nje ngumuntu obenama talent amaningi ke ngikhula okay liziphi ezinye izinto obuzenza kuningi ngangawuzama umusic futhi kwasho ukuthi ke isikhathi ke umusic udinga isikhathi yeah understanding yawo futhi industry nemali lesha amajita ke imali ke phela ku music uyabiza umusic so ifashion ke ngiqale I think 2014 9 years manje yeah 9 years nje
So ngisaqala khona umfethu bengimbhayela lapha ongekho la. So wathola umsebenzi waye America. Okay. So ngihambe ngomsebenzi khona odabuye. So saqala swabini hambe September. Hambe ngoSeptember. Kathi uyoze ngoMay next year. That's a good thing. So ubuya nesinye iskini. Yeah, uzobuya nesinye iskini. Serious. Namadola ke ngaphezulu. So saqala ibrand kwakuyi TSP. Shuthi sisayidlalela sibathathu. Ngithi ukubona manje sakhohla phela elokishini khona ama brand lawo ukuthi ngizobhala amagameni. Yeah. So thi niphusha ngamagameni. Shuthi mina uSiyanda kube uThobane kube uPhiwe. Shuthi siyi TSP kanje. Saqala lo brand leyo siyiqhokela thina. For ukuthi nje siyayiqhokela. Beyithande abantu beyithande. Siphushe. Up until isibone ukuthi no lento esiyiphushayo kahle like ngeke ifike la sithanda ukuthi ifike khona because like TSP amagama ethu lawo yabo. Yeah. So i-vision esinayo thina ukuthi sigcine sesidayisa like si brand enkulu siyabona ukuthi ngeke ifike la sifika khona. Sagcina sesiqhamuka i-purpose lesikhona nje. Okay. Purpose okuyinhloso. I think it was 2016. Yini mhlawumbe ya inspiration fethu to like venture noma mhlawumbe to go with igama lele purpose. The purpose. Ngingasho ukuthi la buyisa le nhloso le esinayo for ukuthi i-fashion siphushe i-fashion siyesifika la esifuna ufika khona. Yabo se perfect word ngaba ulentuza purpose because inhloso lapho for better days slogan sakhona purpose for better days. So ngimuvile ke lana eThekwini sesila eThekwini. Kwasiza kakhulu futhi ukuthi sibe la eThekwini because kuningi sakufunda. Benivele nisuka le emakhaya kahle kahle. Sisuka emakhaya. Okay. Besivele sisuka emakhaya sinale vision esinayo. So masifika la eThekwini baqala badlala ngathi kakhulu. Angeke ungafikisa phela egame. Masafika egameni badlala. Sikusa umafikizo. Badlala ngakhohlisa. Masafika egameni badlala. Bafuna ukuthi uzohlezi uwe kuveza bathi ayisokuveza. Because uyafika awunayo ama equipment okusebenza. So like awazi izinto zoyithunga phi ama t-shirt uzowathola phi i-material nje yonke into edingakalayo awuyazi uzoyithola phi. So masifika ke lana safikela kuphi safikela khona umjito wakuthiwa uSam uSam sisipana lapha ne320. So ukufikela kwethu kuyena kwasiza kakhulu futhi ngoba sakwazi ukuthi like isikhule egameni. Sathi masifika lapha amajito akhona maningi kuyasetshenzwa. So i-competition iningi and demo competition iningi demo nawo usuku ukhula futhi ufika yabo. Yeah. So Zart nje Zart yamazi. Zart uThabiso. Sasisipana nje ndawonye naye. Sasipana ndawonye officeini. Safunda kakhulu futhi kuyena. Because ayemaningi ama brand lapha no lights from Stenga. And izathi khulile futhi. Izathi khulile kakhulu no lights. Amazing baningi sabafica lapha. So le competition yayi khona eofficeini sisebenza ndawonye like yasikhulisa kakhulu ngixoxa manje yasikhulisa kakhulu. Up until kube 2019 sasi officially sayidropa ke manje i-purpose because ngalenkathi from 2016 sisayiphusha nje sasazama ukukhula kahle. Yeah. So 2019 ngathi officially i-purpose sayiphusha nje manje. Sayikhipha ngazo zonke indlela ukuthi nisiphusha ngazo. Ma social media nakhona because sasesinawo umqondo ukuthi okay nje manje marketing strategy mele senze kanjani. Yeah. So ngasho sasesikhulile ngaleso sikhathi. So from 2019 ke kuzobe manje ngiyanqamba manje siyaphusha. Hey kanti sesiside vele nesikhathi. Kuyasiza kodwa vele. Ayasiza nanokuthi into ofethu uqale uyibone eqala before ngesamthetho uzuyenze because uma kuthiwa uyablind yabo manje ukuthi even kwazonto zokuphusha ku social media uzoyibona kubantu abaseduze nawe uthi kubuye kuphushwe kanje pushwe. Kanti uma ukuthi awuyazi leyo nto uzozulokhu uyijethweni udinga ama celebrate because abantu baningi abakotini mfethu bahlezi bethi hey badinga ama celebrate okuphe isikhathi esiningi lifikile celebrate aliqhokisa angenza imali futhi nakhona i-celebrate izogqoka mhlawumbe lingakutheki ngisho ukutheka
ngiyali tag ngisho ukutheka bese uyiphostela uthombe usuyabona isithombe upostile usuyahamba usiyosave kubuhlungu kodwa bayakwenza kubuhlungu kodwa bayakwenza kuphela nawe ngesomthetho nje ubusokuwena emnini wecampaign wena kumele ube in charge mina most ama celebrities amanye futhi engiwabonile especially mhlawumbe uthola umuntu uyiartist akusiyo vele influencer noma social media influencer akayi understand into zo social media mfethu omunye uthi wayiloko ukutega lokho akazi ukuthi kumele akuthege kwayivideo umazothi futhi uzothi wena uma esegqokelile uthi wena ngeke umhambise no cameraman ozofika amshuthe akubuyele nezithombe right uzogcina ungayitholanga nezithombe mfethu because i celebrate mfethu umuntu okhohlahla kumele asetshenziswe yabo uma usuqalile usuthe ulinika impahla enza sure ke manje ukuthi you get enough content futhi kwawena to market yourself because uma uzomnika umuntu basuthi uyena ozocreate i content hayi abaningi kwa abasi akisho music video abazenzeli ama photoshoot abazenzeli it's not ukuthi ngempela they are capable ukuthi they can create i content yabo yena into akazi ukubhala mfethu abhale lo music awubhalayo uma ukuthi uya actor yabo because manje maningi ama creatives asengihlalena especially kuona le ndima yakotini othola ukuthi umuntu uzizwe ngathi uyuzekile yabo ngenxa yakho ukuthi ubengenayo proper planning ngesomthetho into eshaya majida kakhulu esengibonile i marketing kahle marketing yabashaya yabo mase bekwazi ukumasterisha like i marketing kuningi mhlawumbe abangakwazi ukufunda o indawo mhlawumbe abangakwazi ukufika kuzona kuningi ngasho kanjalo i marketing ibaleka kakhulu hayi ngoba phela sifunda indaba ukuthi mfethu saduma uGucci namanje no Fabian izinto engazona ezalana funa yabo siyayidinga nje neyalana mfethu esiyaziyo nje ukuthi hayi uma ubeka iGucci lapha sokubekela late product mfethu siyazi ukuthi yasemzansi mfethu because manje siphusha value local kakhulu mfethu kuzona zonke izinto I think nathi even nanemali yethu mfethu is gonna come from embracing izinto ezilocal other than ukuthi sithathe imali sise kulawa amanye amazwe lokho kubalekile because mawuthenga iGucci mfethu it's not ukuthi you are making South Africa better masokhuluma iqiniso ukhulisa omunye umuntu yabo ukhulisa bona omunye umuntu singamazi base thina ke noma ke phela uzoyithola lokho ukuthi ke phela ke status kuthina uyazi masuqhamuka ufaka iGucci ukuthi emzansi izodwa umalume yabo kodwa nje ngoba nabi ibranding yabo bayenze kanjalo ngasomthetho because ngiyakholelwa mina ekutheni kwakhona lento yoGucci bayafana nazo zonke impahla somthetho ukuthi ibranding yabo bayafana ngahlahla nazo zonke nje ama brand nanokuthi ke phela ke ngathi status sayo yabo bafana no Polo no GTI lento zana i marketing bayenze umuntu mayeqala ithenga useyazi ukuthi uzobenefitana yabo iyona into abakwazile ukuthi ingakho ngazuthi they are selling luxury thothi indwangu kodwa futhi ithengwe khona la uyithenge khona ziyafana isistitch ziyafana stitch konke kuyafana yabo mawuthi uyabuka nje hawo lento le mawuthi uyabuka mhlawumbe iyafana nesiqoko senye brand ngoba phela manje ukuthi i value yayo phela status iGucci lena mhlawumbe purpose lena ngoba ningathenga ngisho iskip esodwa kanje uqala ukuthi ubeke nje uthi Gucci labantu phela badayisa le nto yabo kahlahla somthetho yabo iyo mfethu and likhulisiwe yabo nathi uma ngathi ama brand ethu mfethu angafunda lona because abantu abasakwazi ukuthi bakwenze yabo nje buya no Rich Mnisi yabo Rich Mnisi mfethu uyikhulisile le brand yakhe yabo ukuthi nayo qhamuka ngesinye strategy sakhe so uzofika gawule mase relax strategy zakhe kuphela and usondele mfethu kule genge le ekuyiyona ene following yabo osomizi boyazi bahlezi bezomphusha legenge nje phezulu uRich Mnisi nje mfethu ama celebs emzansi ayimaningi kakhulu awagoqile ugoqe kakhulu especially wathi mayefika asho ukuthi phela ayinamani qala ubona le price ezinto zakhe ngiqala ukubona iprice ezinto zakhe ngithi yabo hey khona ibrand ebiza kanga and iyahamba ndoda kwacala nayo strategy sakhe nasebenzisa ukuthi mina ngizofika nento kanjena ngizoyibiza imali kanga so nje ngasho ukuthi kwamsebenzela futhi naye hayi ngoba phela imali ngesomthetho ikhona kuyona yonke indawo especially nane target yakho because uyabona ukuthi even ngisho izitolo khona izitolo lezi ezitargeta abantu abaningi kube khona izitolo exclusive ingakho nebrand yakhe ngathi ngona moyiphusha vele uhlezi uzazi ukuthi wena ufuna ukungena kuphi lokho kubalekile vele target yakho targeteba ungagcina target umuntu orongo uzuthi mayengasathengi usuyaqala usuyamzonda manje akafuni ukusupport i black business
kanti akusindlela okudayisa leyo kahle kahle mfethu ukuthi singathi umuntu akusupportela ukuthi umnyama nje mfethu hayi ngeke kufuneka ama PT entrepreneurs asawafuni manje lawa afuna ukudatshukelwa ngathi uma we-entrepreneur mfethu nawe uzifake espaceni sokuthi abantu bakulangazelele yabo awukwazi ukuthi njalo uma umarket support black business hayi bakuphamisa kakhulu black business nokuthi local mawuzasayi mina mfethu ufuna uba international indaba uthi local business mina ufuna uba international straight ngoba phela labantu nabenza njalo yabo and benza njalo abantu laba nakhona America ama-Americans mawuzobheka umuntu uma eqala nje eqala ibrand umqondo sokukuyena ukuthi lento angiyithatha umhlaba wonke yabo because very well game mfethu that's where the money is kahle that's where the money is so ke manje kusona ke le space ke mfethu sense nje usukusona imaphi mhlawumbe ama challenges nje ohlangabezene nawo and wa overcome kanjani because phela akusona ispace lesi mfethu sineyingqinamba eziningi kakhulu kuningi ngoba nje from since ngiqalile ama challenges aqala nje besifikisa ngegameni ngafika sinamshini asazi into ethile soyithola phi yonke information esifunayo kumele sihambe so sibhekela thina so ama challenge oqala la sawathola na from iTSP brand oqala lesaqala ngayo for 2 purpose so ama challenges from laphana ku TSP ngasho ukuthi abantu bagcina like sebe confuse ukuthi okay fine amagama enu lawa thina so waqoka kanjani yebo ama challenge oqala agcina esivula ingqondo ukuthi no yazini kahle kahle into ekumele siyenze thina ukuthi siqale something ezokwazi ukuthi accommodate wonke umuntu ngisho umlungu mathi ngiyayithanda ibrand yakho akwazi ukuyithenga na feel comfortable mayigqokile yabo ngoba ngeke kwazi ugqoka uSiyanda uphi we like I understand naye so ngasho amanye ama challenge lawa akwazi ukuthi usisize ukuthi like siqhamuke nento esi right ngenyanga manje so yonke ama challenge la asikwazi ukwathola ngoba phela vele mfethu abantu vele manje bafuna into futhi mabekwazi nanokuyibranda bona ngasomthetho bakwazi ushiya ibrand abantu kuba mnandi kakhulu mabekwazi nabo ukuthi because manje vele noma bekukhonzile phela kodwa ngeke idume umhlaba wonke mfethu unless une story nawe esiqinile ngemuva ukuthi unless une story esiqinile because phela bayakwenza abanye mfethu kodwa istory first kumele siqine istory behind ukuthi kwenzakalani kahle kahle so manje nibangani nisebathathu noma nibabili kule sibabili umstuphizi nokunye yabo nokunye so azange usabela kagxile kakhulu because nayi khona side business ayenza eceleni so abantu aba full in charge nje mina noThubani okay and nayo usaphusha vele khona uyapusha hayi wenza kahle mfethu kumele avule iminyango phela ngalena ndoda ziyakhala ngalela yabo vele America mfethu ngayisiqamba manje in terms of money bro labana bethu bawenzile indawo yabo mfethu ukuthi kube yiland of dreams ngempela uyabona because nanombani noma uphumaphi mawufika uzophanda yabo nathi uma usibheka eAfrica sifana naye Africa because wonke umuntu ngisho esuka ko-Ethiopia mfethu esuka ko-Nigeria uyazi ukuthi ngisho ngahamba ngengwenya yabo mayifikile kodwa bukuthi afika kanjani umuntu afike na passport engenalutho uyabona in 5 years usehamba ngemonto enkulu engaka mfethu enesonto thina kade sikhona yabo umuntu ofike ngenamali ofike ngenalutho loyo ingoba no understand khona ukuthi umhlaba uvundile mfethu because there is money mfethu la eSouth Africa sesingabe siqamba manga eSouth Africa mfethu ayikho into engakhokhelwa yabo uma uzobheka ngisho uba umahlaleli kuyakhokhela eSouth Africa angicabanga ukuthi ikhona ke into mfethu enyeke sesingathi because kusho ukuthi lapho wonke umuntu ohleli naye uzohola still imali yakhe nje so should manje there is money to be made kahle for osoma business for abantu who are pushing ngempela into ethile mfethu there is money to be made yabo ukwazi ukuthi ukhale ngokuthi uthi ayikho imarket yabo there is a market la eSouth Africa people if they spend every day yabo they spend phela mele uzazi ukuthi ufuna ini wena yabo lokho kubaleka kakhulu ukuthi ufunani ngoba ngeke vele izele futhi le ngeke kwazi ukuzela abanye bahleli phansi athi umuntu impilo yabo impilo ukwazi kuyilinda uthi ishintshe ifuna ukushintsha yabo iyo vele secret enkulu le I think in life ukuthi most people they think ukuthi life it's something that you must wait
ukuthi ishintshe ngasomthetho impilo ishintsha wena ushintsha wena ayenzeki ishintsha uma ungashintshi yabo yabo ngoba into vele edinga ukwenziwa ngasomthetho yabo into edinga ukwenziwa so ke manje ke nje senikusona mhlawumbe ispace ungathi nje mhlawumbe ke wona ngoba phela ama challenges nje befika kanje uyawazi ukuthi afika nezinto zawo mfethu depression no anxiety so wena uma uyithola kuleso space njengosoma business nje mfethu uyuphume kanjani wena entweni kanjani ngoba khona ama depression abakhona wona abakhona ngoba phela ibusiness uyazi usayihlali like into ethi kanje yehle yenyuka so khona isikhathi ukubona seyabona ke la ngiphushile lana ngiphushile waphusheka kuyisikhathi uyabona vele ube dry kube ngathi nje uloyiwe ngempela kanti lutho awuloyanga ngisho leso sikhathi naphela leso kumele understand usayi sho ngalesikhathi akuphushekanga kahle sho ikhathe kanjalo ke ikho nje phela usiwazi ukuthi okay into eyenzakalayo yesikhashana yabo kumele uyinikele into eyenzakalayo yesikhashana iyadlula futhi yabo because uyazi abantu bayithanda ibrand yakho into zakho ikhiphayo zinhle so ilokho kumele uyinike khona abantu uyazi abantu bayithanda ibrand yami so there's no need ukuthi like ngize ngingene ku depression zonke into kanjalo ngoba phela sibuye sifake nayiyona mfethu even nama expectations abantu kakhulu mfethu ukuthi uma usoma business yabona uma usoma business uyazi na ukuthi especially lokushini uma usoma business abantu bafuna ngathi ungahlezi kubonakala ukuthi lo muntu kanti manje akuyi kanjalo mfethu you can't just abuse mfethu imali for the sake of ukuthi ufuna ubona abantu ukuthi abantu abakubona ukuthi hayi ngosoma business manje ngiya afford khona bahlala be expect okukhulu abantu mabebona nje ngathi konto ozoyenza kanti cha ama entrepreneurs nawo kodwa ayahluleka mfethu ukuthi ake nje umuntu understand ukuthi ngesomthetho ukuzama mfethu nokungena kwaleyo mali doesn't mean ukuthi sekumele nawe upgrade yonke into in your life yabo asahluleka ukubalansisa lapho yabo so uma ukhona imali engenayo kumele uqhubeke nje nendlela kade uphila ngayo so lase ngebikho khona into ezoba inkinga ezoba khona njengoba kusengena imali usuyayithatha lo mali usuwenza yini mhlawumbe uthi business lo mali usukodwa usuwenza enye into eseceleni hawe ngahlangana lento esha ama business kakhulu ukuthi uthathe imali yebusiness wenza into eseceleni kanti akwazi imali yebusiness mayingena kumele yazi imali ingena ibheke izinto zebusiness mhlawumbe equipment zonke izinto lezi edingala ukuthi likhule vele ukuze likholele more kwalona nawe lento eshama business isikhathi samanje kuthi like ba enjoy ukuthi ungena kwemali kuphela masiyaphuma yanga nike ukudila ne depression kahlahle ngeplug because abaningi mfethu mina I don't believe ukuthi ukhona mfethu umuntu ohappy ngesomthetho mfethu ongadakwa Monday to Monday masokhuluma nje iqiniso mfethu akekho umuntu ohappy mfethu ongenza leyo nto yabo umuntu ona something afuna ukuyifihla afuna ukuyihide ngehappiness eza ngealcohol yabo ngoba phela vele uma usuplugile ke so singasaboni umuntu ohappy nongekho yabo kodwa nje akekho mfethu umuntu ohappy kaphela mfethu esingathi nje every day yabo because ile genge yamathenda futhi le genge yamathenda iyo futhi esemthetho edidise kakhulu osoma business because osoma business abanye abasa understand ukuthi what does it mean to be an entrepreneur ufuna ukuyicompetition nomuntu wamathenda ayikho into ayenza kuzoqhamuka something ayishayila isikose ethenda thina we have to hustle every day yabo thina funa siqhamuke nama strategies so most of the time you need that sober moment mfethu la uzokwazi khona to plan a future plan 5 years plan 10 years yabo because manje uma uzohamba ngewave ukuthi ufuna nalengane lekade kuthatha ncanca usebenzi usufuna manje kuthathe serious ngoba usuyasebenza izokulimaza yabo izokulimaza uzobuyela back to depression mfethu emva kwalokho uzokuthiwa awubani eyibayizama lete business ayisebenzi ngoba phela kugcekwa wonke umuntu uma engasasebenzanga kuzoxekwa engagxekwa uzosekuthiwa hayi lete business ayisebenzi buko bani hawo ngakho abantu aba understand ukuthi ibusiness kahle balekile noma bethi uyasebenza noma wenzani unemsebenzi nje right permanent yonke into yakhe right ibusiness udibalekile eceleni ngoba phela uzoqinisa udayisa wena yabo mfethu mawungena into oyidayisayo uzodayisa abantu mfethu wena kumele uyidayise ngoba phela awunayo yabo umholo nje ozofika ngaleso sikhathi wodwa awukwazi la kumaintain zonke into zakho oyifunayo at least awuthi uhola ngalana eceleni ibusiness yakho like iyaphusha na ibusiness yakho imali yakho ngeke misuse because iyazi uyahola ngapha imali yayo ibusiness yabo
Hayi ngoba phela kubalekile vele ukuthi thina sifuna thina ama streams awodwa of income kanti streams esisodwa se-income hayi asisebenzi yabo nje futhi kulesikhathi esiphila kusona hayi ngeke mfethu because manje ubona siyabona uma ubheka singena kule era la otholtha abantu khona umuntu sebengaba nemisebenzi ewu5 6 yabo tabene 4 yabo because iera vele sesingena kuyo yabo ngoba kuyabiza mfethu manje yabona kuyabiza yonke into manje yabo amaqanda hayi usavuka ngekanye inyanga yonke manje uthe nje uthosa 3 hayi ngithi ngiyathenga izona store ngicela u400 Ayakhazi manje futhi njengoba ku December abantu bazolwa kakhulu December ngoba izothi yafika isivakathi lapha siphihliza 3 mfethu ngalena yabo izosuka umsindo lapho mfethu izosuka umsindo serious ngizokhala iqanda ngokuseni e-store ngiphethe 10 rand lapho ngithi angipha amaqanda ka 10 rand ngithi kuzophuma u2 awuyicabanga lo nto ushithi manje kumele uthose 1 wena ngoba phela uthose 1 manje Ayifethi isikhathi esifila kuso and ngeke ezeyeke because akubizi wona kuphela mfethu mawuthi uyabheka ngisho impuphu 120 uyabheka irice close to 150 hayi ku rough yabo nje yonke into mfethu manje yabo usungena uthi uyofuna nje green pepper mfethu ungene no 20 rand phume no green pepper u2 bothaybu yabo idinga ngempela amaphanda manje impilo yamanje umuntu ethi ebhekele abebheka le ebebheka le bahambe botshala stage ngositshala bese itshala hayi bona kumele vele kubuyelwe mfethu mina vele leyo nto ke ngiyakholelwa mfethu ukuthi it's one of the things mfethu esiyikweleta athini ukuthi senze because manje sesiyabona mfethu yabo uma ubheka sebembala abantu abangenawo umhlaba emakhaya sonke mfethu nawo umhlaba emakhaya ukhona umhlaba othile okhona nje umhlaba sinawo uthi phela usebenzisa phela ngoba kuyabiza mfethu manje yabo kuyabiza especially futhi uma selithiwa nasekhaya kunabantu abakhona futhi kumele uthumele imali kungcono mfethu mabezobuye kunye bakukhe engadini mfethu mase ukhuluma iqiniso at least uyakwazi imali mhlawumbe uzothenga ngayo ikabishi isaveke bekhe lapha engadini yabo phela manje mawubheka yenye yezinto futhi esezenza ukuthi singakwazi nanokuthi sisizane nje ubade kusizwana kudala because kudala ukuthi uyafica ukhona umndeni mhlawumbe uthi abantu bawu15 yabo esikhathini samanje mfethu ukondla umndeni onabantu abawu15 hayi ngapha ukuthi awuhlukane phakathi kanti kudala bekwenzeka mfethu uthi izingane mase ihlanganiswa zonke izingane abazukulu mfethu uyahlangana mhlawumbe u15 kodwa kumanejeka futhi engekho umuntu olale engadlile kule system yamanje singasatshali singasafuyanga singasenzi lutho asicabana manje mfethu ugcina umtshetheli izingane zakho ziyamosha nomunye utshela omunye yaphi ingane zakho ziyamosha hlukana umndeni hayi ihlukanile vele nemndeni ehlukene ihlukane banendawo ngenxa yayo lento ukuthi imali nemndeni ehlukene because kuyaphoqa isimo siyaphoqa ukuthi kube kanjalo uma uthi uyafika mfethu lawo bantu akunjalo uma uthi uyafika mfethu insimi ingakanani leli ukhula yabo ubonthi ima ngathiwa siyafaka emhlabathini ngoba phela ukufaka emhlabathini somthetho akusiye nento ongazuthi mfethu singaze sithi career yabo lento uyafaka emhlabathini kuyachelelwa u3 months uyavuna khona ungachelelwa nje ukuchelelwa ke ukufaka phela ushiye kanjalo imvula izochelela lemvula yabo kodwa still asikwenzi yabo asikwenzi and asikwazi ukubalansisa because nakhona uma ukuthi awukwenzi should kumele ukukhave nga something else because kudala thina sesiyabona mfethu ukuthi kahle bebecebile abantu abebesikhulisa mfethu masokhuluma iqiniso as much as kuthini engathi emehlweni bebephuwa kodwa nje uyabona manje ukuthi because thina kudala mfethu wawuthi even nanakini mfethu igenge nje thina ebithe ukukhula kuthini besazi ukuthi mayisiqedile mhlawumbe noma siyekile esikoleni mawukuthi yeka 8 izophiwa inkomo yabo uyambona umuntu usenenkomo thina manje ukhona umuntu uhlanganise utsho 40 thina unawo ngisho inkomo mfethu awunambuzi mawuphathe inkomo emakhaya yabo nje manje emakhaya inkomo ziyantshontshwa yabo imfuyo nje iyantshontshwa imbuzi inkomo kuyantshontshwa bo last week nje khona umuzi abawungenela abatshintsha imbuzi ezu8 yo inkomo ezimbili phela lezo mfethu komalume bathi inkomo ezu2 yo inhlanhla yabuya yodwa ngathi nje yabuya kanjani mhlawumbe yabuyiswa idlozi na enye ayibuyanga kwabuye yodwa ingakho vele unokulusa engathi usungayibophela engathi usunganedlelo mfethu ngaphakathi manje because leyo ukuthi ziyentabeni bapatrola mina ngiyabona imoto ihambela babutha nawo lo yamuzi la nenkomo nawo uceleni khona imbuzi lapha ebusuku babuye and kumele mfethu kube khona into yenziwayo mfethu ngalento because iyanda mfethu yabo yanda kakhulu kodwa manje amabhuna bawebeli futhi nabelungu
uzobheka kahle because labantu uthi banamaplazi yena unenkomo ezu 90 something uyadubula ngeke ubathole yena ubathole bezongena nje kalula lapha yabo silimazana sodwa yabona ke lapho ke mhlawumbe wezwe indabeni athi last month lapha emsandeni emaphumulo khona abafana balentuza bangenela omunye umuzi lapha bethi bazontshutha imbuzi so luckily angazi babonakala kanjani babaleka wasalo yedwa lo bambamba washaya qedwe bamhenga ayikuthi phela vele mfethu uzokuba imfuyo mfethu umuntu ozokuba imfuyo vele uzophilelana mfethu khona kuze kubhlungu khona uthi untshotshele imfuyo hayi kubhlungu mfethu kubhlungu phela umuntu usekulimaza ngasemthetho masokhuluma iqiniso akahlukile nomuntu obulalayo vele kwayena lo muntu loyo and umuntu esingesikwazi ukuhlala naye emphakathini mfethu because uzoqeda imfuyo zabantu abangaki hayi ngoba isho nami ngicabanga ukuthi ngisengacabanga ukuthi angithenga imbuzi ngifuye kodwa ngicabanga bayintshontsha nje futhi hey awucabanga usufuye kwayifuya zanda befike beyithatha kunzima nje aya nama ngazi ngenze njani mfethu 80 kunzima ayi uyabophela usukulimele mfethu lapho ku80 mfethu because engeke yabona ziningi mfethu lezo zinto so ungeke uzuxole ngoba nalabantu amashisa nyama ngaka mfethu hey uningi ubuqopholo laba benzayo labantu akutshele yabona amashisa nyama labo hey ngezinye indaba yokhala inkomo esiswini into tani bayicuphile yokhala esino nathi uyeleshisa nyama umuntu ayingodla inyama ikhala inkomo esiswini ngoba manje nabo abanye abantu abazebayo futhi inkomo labo bantu bayazeba inkomo nje umuntu kodwa manje in business lo muntu understand ukuthi why yabo because awukwazi ukuba in business futhi basuphinde futhi uya destroyer futhi at the same time shothi wena uthi akwenzakaleni kahle yabo because sidinga mfethu abantu manje umphakathi mfethu ufuneka isibuye lesa structure somphakathi yabo kahle umphakathi ohlangene wesizwanayo asenawo phela umphakathi manje thina sikhule umphakathi ukhona ngempela manje we are just bunch of individuals nje mfethu sihlala ngandawonye base sithi siumphakathi bahlangana ngalezo kanti phela abantu baya move ngicela kwenziwa nokuthi abantu baya move emakhaya bekwezinye indawo beyozama impilo engcono phela mhlawumbe bese bebuye ngalezo ikhathi mhlawumbe ngo December makukhona ama holiday kuyimayi abantu behlangana bebonana abazanayo ngaleso sikhathi hayi ngoba manje even nawe umuntu webimfuyo nje akwenzeki mfethu emakhaya umuntu webimfuyo ngasemthetho kuthiwa akaziwa kwakusakhona umphakathi mfethu wakwaziyo ukuthi lo muntu uzolandwa fresh baziyo nami ngiyabazi yabo wakwaziyo ukuthi ulandwa fresh manje sekuthulwa ngisho ukuthula manje ngathi uyascreama ngisho uscreama mfethu manje kungaphumi umuntu ngendlela esesiyo uzothi hayi ngeke ngeke nje siye la sekukhona inkinga siyenzekile thwa sekuzokhalwa ngoba phela siyakuthanda ukukhala ke so dakiki yabo mase kuyisikhathi sokukhala ke ila sesihamba phambili ke yabona kube ngeke sasiza lutho ngesomthetho fethu ukukhala so ke manje ibrand yenu mfethu ni dayisa ndlelani mfethu abantu khona mhlambe indawo la itholakala khona noma abantu baxhumana nani mhlambe ba order ngasho ukuthi ama social media likhona futhi office la eDurban okay ngithanda ngase Shoprite okay lapha ngase Shoprite ku West Street uba West Walk no shop khona ngithaba khona u100 lano lapha ngase Shoprite ku West Street okay yeah there's a passage lapha eliya ngase Nickel Square man liya ngaphleya ku Smith liya ku Pine liza ngapha okay ngena ku passage lelase Hungry Lion. So before ufike Pine there's a door lapho ungena kuyona then you ngama steps ufike phezulu ilona office uzolifica phezulu okay ngoba phela kungcono kakhulu ke vele manitholakala nendawo futhi masilanye central nje ku Rice ngoba sila eDurban abantu abaningi bayakwazi ukufinyelela la eThekwini then abakude siyakwazi ba delivera sisebenzisa uPex sisebenzisa uRMX Postnet like fika khona yakho guy bahambisa futhi nabo so noma ngoplant ufuna lifike khona siyakwazi ukulethela so nje available nje vele kahle South Africa nje singasho nje South Africa ukuthi ngisho sempumalanga useLimpopo mfethu you can get lento zalo umsebenzi ngawuthola ngakhumbula ngesikhathi ngivakashele ePretoria ngiyosebenza uNtozi ngoba ngiyoshuta khona ngoba ngeke ngasho ukuthi amathalente khona ubushuthi futhi camera na ekhona lokushuta futhi nakhona so khona usuka ngakhona ePretoria
kwawe graduation lapha na Unisa so ngaya khona etown ngiyabona hey uqoka ipurpose lo muntu so like yabo khona lento lengizwa manje usikahle umuntu sephusha uyaqhuquzeleka mfethu uthi hamba uzofica ibrand yakho like nawe uyadlula uyambuka lo muntu uthi akazosile into eqhamuka wena cabanga mfethu feeling emnandi kodwa leyo mfethu feeling emnandi nokubona umuntu endleleni chawo akhumula ukuthi umdayisileni kodwa uyabona ayibigqokile so nje leyo feeling leyo like ngiqaba maye emnandi yena feeling emnandi nami ke ngibona mfethu uma ngibona umuntu ngishathi ubuka something umuntu ayenzile naye mfethu nje hayi kuba mnandi mfethu yabo uzizwe ngazuthi nawe ikhona lento ngempela oyenzayo because phela thina siyithola lapha injabulo ke senthe ukho kuyo sithola lapha into enosuku yenzile because uvele ngesomthetho yabo lo muntu usekuphusha nane advertisement yamahhala awuphushe baningi abantu abayibonayo lapha bayigqokile phela so siyeza su WhatsApp umuntu ha ngibone into ethile kusibani bani nami ngiyacela usa uyayibona sala futhi la into yami inhle kahle uma ikwazi ukubona omunye umuntu ayithande azacela inamba ukuthi ufuna ukuyithenga yabo hayi ngoba phela sizitesta kanjalo nathi and kubalekile mfethu ukuhlezi sizibone nathi ukuthi ngesomthetho sikuphi nendawo futhi yabo because ukuze siququzeleke kufuneka silibone ushintsho kancane kancane mfethu ngoba vele lona ngeke lifike luyisigaxa lunga kodwa liyafika lona kancane kancane lo lincane lifika lo lincane siyal appreciate jabelo lincane lifika hayi ngeke mfethu so manje i-South African dream mhlambe wena mfethu for wena ungathi yini mfethu because ngiyathanda ukubuza lo mbuzo mfethu yabo because I feel like mele si define mfethu like into ngifisa nje for South Africa yeah sesisinje for manje because even ishingane ezincane mfethu mawuzobheka ayikho leyo nto blueprint esingathi iyakhulunywa noma mhlawumbe ibekiwe ukuthi ukuze umuntu asucceed efuneka enze kanje lama method abekiwe awasasebenzeli mfethu baningi abano matric baningi abanama degree banye bano PhD kodwa imali dololo kuningi engakusho for example nje iChina ngaze example ngeChina ithabo ingane zaseChina ingane zaseChina zithi isuka phansi like seziyafundiswa nje ukuthi okay into ethile nethile yenzeka kanje into ethile nethile yenzeka kanje so because into esisebenzisayo thina yenziwe ingayina 3 years awucabange nje badala sebangakho into yenziwe ingayina 5 years so angazi ngenza kanjani le nto lana ngakhona la eSouth Africa like ibe khona izingane nje ikhula nje incane ifundiswe nje ukuthi ingayiphilisa kanjani yakhe izinto ama craft asuke enziwa ikwazi ukwenza ithi ikhule nayo lonto leyo ngabe ukuthi ingane umuntu wazi ukuthi uzophumelela ngoba nakho efundile yabona because asifani khona abantu isikole abangasiphiwanga nje ngibeka kanjalo abangasiphiwanga esikole abazama ukuya esikoleni bahluleka bazama bahluleka kodwa italent elikhona italent elikhona so if isikole ehlulekile asingene talenteni ubuye italent lakho ligcinaphi uzama ukukhuphula sona ukukhuphula ama skills akho ngathi ngicathi zikhona izikole edila nama skills ayenza kakhulu ezikhona ukuthi phela si prioritize yabo ilokho and ne access kuzona uma uzobheka kuthina mfethu for black people iyabiza yabo access lezo zinto asikwazi uaccess lawo ma public schools othotha wayenzi leyo nto yabo so ngicathi ilokho engathi ngafisa nje kungenzeka eSouth Africa yabo lezi izikole lezi ekwazi ukwenza ama skills abantu abamnyama bekwazi ukuthi bengene kuzona izikole lezo because bengagcini ukuthi bazoya ama public school musu mayiqedile ama matric usehamba usiyofuna umsebenzi sekuphelile ngoba mfethu abelungu mfethu mina into engisayingakhala ngayo abelungu abekho mfethu evarsity mfethu yabo mfethu evarsity even umuntu nje abantu abafunda evarsity akekho umuntu ongakutshela ukuthi mfethu uze wayoqeda namhlanje efunda nabelungu nje aba20 yabo uthi mhlawumbe uyedwa babili kodwa manje ku workplace futhi kugcwele bona yabo kusho ukuthi bona bafundaphi bona bafunda kuzo lezi indawo ngesomthetho lezi umuntu anikwa iskill ithi ngani ikhula because thina ugovernment wethu into ayenzile uma uzombheka ufike ugovernment wanika ingane amalungelo uthe uma eseyinikile amalungelo wangayi-equipa ngeskill esanele sokuthi njengoba isinala malungelo ayiwa understand la malungelo ukuthi kufuneka kwenziwe kanjani because manje ukwazi ukunika umuntu ilungelo base ungam-empowerish futhi for lelo lungelo yabo because ingane zinawo amalungelo kodwa azitrainwa mfethu iskill asikho yabo ka matric nje simasokhuluma nje South Africa umuntu ono matric eSouth Africa kwi workplace mfethu useless shothi nje yabo
indaba yakho njalo hayi kube place nje yabo umuntu onometric usadinga ukuthi kutrainwe kusakuningi kusuke kusamele ukuthi kwenziwe somthetho usuke engekho ready kanti akubengamele phela kunjalo mfethu bekumele ukuthi umuntu nomuntu ophuma enometric kube khona kodwa into aphume kwazi ukuyenza ngesomthetho khona isithobe engisibone seqhwakhe belidefine lapha mhlawumbe la ukusibona define iqhwakhe ngiyabona umuntu omnyama mase kuzoba khona ngane eChina Chinese kukhona into yakhayo lapha isancane so la kuthiwa thina esikoleni sifundisa indaba zamaqhwakhe la ukuthi define stuff ingaye encane ifundiswa ama-architects lapha yabona nje ukuthi kwakhiwa kanjani yonke into ayifuna lawo yenziwa kanje so like ayibona different lapha mfethu thina zokufundela nedia lapho ongisiza ngani mfethu udidia manje umlenze ngiyawazi ukuthi yini igama uzofeyila uma ungawuthola ulwamlenze yini uzoliphinde iclass manje abuku usuwalifunda lelo qhwaqhe lelo phumela ikusize ngani qhwaqhe ngoba kumetric akalibhalanga iqhwaqhe lapho uqedile thina ziningi mfethu ama module nje thina zikahle hle ama subject maningi ama subject angakusizanga lutho mfethu empilweni maningi mozwabheka nje uthi yabona bonta lena mfethu yayenzelwani le yabo and kubanjezelwa thina because even nayo mina lento yakho ma high school mfethu I feel like 12 years ayingeke mfethu umkhulu kakhulu 12 years yabo 12 years mfethu masizokhuluma nje iqiniso mfethu hayi ayikho into yabo mozoyibheka into esibambezelayo mfethu empilweni thina oda because egcineni mfethu awukwazi ukuthi wena ngathiwa una 18 imande sathi usaqeda isikole yabo uma una 18 ifuneka ukuthi njengazo zonke lezi inhlanga ufuna ukuthi lapho wena mfethu usuyaganwa lapho mfethu usuqala umuzi lapho mfethu yabo usuzenze into zakho thina siqala late yabo thina 18 sokusasalelwa evarsity futhi nakho mhlawumbe sibalo 4 years 5 years shuthini impilo wena uzohlezi uyiqala uma umuntu omnyama nje impilo uyiqala kuma 20 something imanje sekuthiwa nawe useqala ukubona impilo ke manje usefuna ukuzibeka nayo ukuthi ubelong ngaphi into bekumele uyenze uko 14 15 ngoba phela ko 14 15 ila kusokumele kahle kahle sekudecide ukuthi okay mina ngifuna ukwenza lethe ukuthi phela ke mhlawumbe wakazi ukuthi ukuze kube yiyona funeka wenze njani mhlawumbe samele uncover izinto ukuthi okay kumele ngenze lokhu kodwa kufuneka ukuthi nje ngabe awukakazazi ngempela mfethu at that age lapha awunamali inganomlungu incane imali engakanani phela inganomlungu anganazi inganomlungu manje yabo nje inganomlungu ena 5 inganomlungu ena 5 iphupho layo ukuthi ayikhule ngelinye ilanga ibe nekhampani enkulu iqashi abantu abaningi kanje thina iphupho lomuntu omnyama ukuthi ngiqeda umatric mase ngiqeda umatric ngihambe ngothola umsebenzi uyayibona ukuthi i-mindset ukholela imali engekho lo msebenzi anzoqashwa uye lo mlungu vele lobeyicabanga vele ukuthi uzokuqasha and into le eplantwe ngamabomu mawuzobheka because ngabe sesiyaqala siyayireverse mfethu mangathiwa asiyifuni bekanjalo ukwazi ukuthi wena ngathi ingane yakho manje wena ena 5 yona icabanga ukuthi nayo samele ihambe ofuna umsebenzi leyo mlungu ibicabanga ukuthi kumele iqashe shothi vele sesiyayitraina already ukuthi hla isefika lo ngale sezoyiqashi understand yabo lento ebhedayo nje nisebenza ukuqasha lo uyaqasha ngayo akuyabheda ngempela bani uyabona ukuthi ngisho kwakhona sithi umlungu wami kwakusho umuntu omnyama kuthi umlungu wami ngoba vele ku training ukuthi umlungu wena umuntu oqashayo yabo izona zinto ezisibambezela mfethu phela sibanyezele lezi zinto ezincane nesomthetho because ziyahlala mfethu lezi zinto yabo lezi zinto ezincane singayithatha kancane si underestimate izona ngesomthetho ezishape our society yabo in reality so ngakho ngisho sekhona ngathi lezi zikole zabantu bengakwazi ukuba na access kuzona lezi zikole izona encazi ngayo option into neso esibhekene nazo ngoba thina amakhono maningi kufana nezikolo zamakhono izona bekumele ziningi izikolo zamakhono la mfethu maningi khona abantu abahleli namakhono nje abazazi nabo abanye kodwa manje abazi bazokwenza njani angani futhi explore because buka ngisho education system yethu ingane efunde mfethu ko St John's noma mhlawumbe efunde la ko Hilton uma ifika into eyenziwa kuyona kuqala ufuna iqala itholakala italent la yini bazoyizama kwe swimming bayizame ko rugby bayizame ko soccer bayizame ko hockey ko cricket itholakala ukuthi ongathi strong la basiyaqala iya natural into engekho kuthini thina mayifika zonke mfethu ka first year sihlala lapha mfethu yabo yabo nifaka into eyodwa yabo uma ingangeni ufaka induku uma ukuthi kanjani uyafeyila uyabo uyaliphinda iclass
kodwa manje iskill isikhona thothi lo muntu mase siyambheka into afika yenze egroundini serious ngalendlela yabo umuntu makuthiwa kuyabhukudwa mfethu ubhukuda ngalendlela why ugovernment wethu engafuni uthi nazo into zakhe mfethu noma nje asithi wona lama public schools akhe nawo akazama ukuthola amakhono because thina iyona into mfethu esinayo more than anything ngahlahlela ikhono uzalwa nalo mfethu yabo nje Africa ayi talent ukuthi manje asiyiniki isikhathi ngoba ngisho abazali namozobheka ngisho abazali nababazali abaningi ingane zabo basazazi ukuthi inakhono liphi ingane iliphi ikhono engenalo umzali ke manje umuntu oyizalile ke ingane endlini akazi nayo ukuthi ingane yami inalokho mayifailile lapha esikoleni wena uyahlupha wena uyazo lento yakho ngeke ube na future man yabo kanti abonso uyalimaza ngane ngathi ukhuluma kanjalo phela mase uthi akuna future vele amazwe ayadala mfethu yonke into ongitshela yona izoba ireality and mayisi reality kuzoba sengazuthi wena ubanganaphutha bangathi uloyiwe kanti awuloyo wanga mfethu kanti kubalekile ukugqugquzelana ngoze uma uzobheka le gang mfethu successful ingane zabo mfethu zifika ngisho ema office uthi ifike office ingane siyabona baba la uma isemsebenzini suke sayina la sukenza la nala yabo le environment nje ijwayele iphuma esikoleni ingane iye office ingane thothi nolunye usuku baba usizoyishiya office kukhona izinto eseyenza lapho iyafunda ingane ngoba uyazi kusasa mhlawumbe uzoba nenkinga engayiqhubeke nobusiness yabo thina imicebo yethu uma uyibhanga even nawo namanje uthi imicebo yethu thina kahle sesilabo bantu laba basebenzela thina ngalesikhathi usebenzela thina mawuhluleka ukusebenzela wena uyazi vethi ingane yakhe izoshawa i-black tax yabo awumagine esikhathini samanje uthi kusakhona ingane ekusamele isha i-black tax thina vele sesingayikhokha i-black tax because abazali bethu vele ikhona excuse ukuthi hey apartheid yabo vele nabasebenzisa yona because mangathiwa yikho i-excuse ngesomthetho nabo abanye mfethu bayiwastile mfethu i-youth yabo masokhuluma iqiniso nje abazali nje abaningi mfethu ngesikhathi kade kumele ukuthi batshale ngaso abenza ngalutho kunalokho umuntu vele wakhetha ukuthi azala ukuze abe nomuntu azothi uyamkweleta kwe-future yabo ubona nangendlela abadimanda ngayo abazali manje ingane manje umuntu masusebenza ngathi manje yamkweleta ayi angani ngoba kade kuyinkinga khona athi kusayisikhathi akayenzanga leyo nto vele it's a good thing ukuthi ubuyisele back ekhaya kodwa akufuneki ukuthi ngesomthetho ukukhulunywa ukuthi awunayo enye choice yabo uma sokhuluma iqinisa ukwazi vethu siyohlezi siyisizwe sibuyele emuva because nathi manje uma uzobheka nathi sigcwele emapaki sigcwele kuzona zonke indawo manje ezimosha imali izohamba iminyaka 10 years zikhula ingane 15 years sekumele futhi lengane iphinde izokwakhela wena futhi umuzi kanti unaso isikhathi yabo uyimali oyidla yabo and izowakha nini owayo ngeke wakhe emakhaya ubunikwa mfethu izinto unikwa imfuyo wabela umhlaba kuthiwe nayo indawo lapha uhamba olotsholela unkosikazi yabo abafana nje abaningi thina ade bengaphambili kuthini bebelolutshulelwa abazali yazi ingobani impilo ubunika ukuthi hambo iqala manje kufuneka uqale emuva because nakhona uma ungabuyelanga emuva uzozondwa nalomuntu ohlala naye uma uzothi uthatha umuntu manje uqala wakho wena umndeni uthi ngale uzofaka imali encane uzozondwa lo muntu loyo uma ukhuluma ngale ngoba ngithi yabo nje emakhaya sisebenzisa kakhulu ngamasiko thina ekhaya so babe sixoxa bethi umkhulu babe nezimfuyo inqwaba babe nezinkomo inqwaba kwamathi ubuyela back umkhulu wayengashadile umkhulu yabo umkhulu wayengashadile so mayengashadanga umkhulu abazali abashadile ngeke bekwazi abazali ukushada umkhulu engashadile yabo semele manje mina mangifuna ukushada ngiqalele emuva ngicela ushadisa ngibuye ngizoshadisa abazali uma ngizoshada mina kodwa izinkomo zazikhona mawubheka manje sangasebenza lo sungashadisa ama generation amangaka manje hayi manje kumele vele ushade manje mfethu kuyinkinga ngoba kuza nenkinga hayi manje usungaqala manje ngoba uzothi uyathola umzali akashadile umkhulu womzali akashadile uma umzali abashadile phela manje nje manje uyayibo sixovekile manje mfethu izinto ezisibambezelayo lezo zonke izinto ezisibambezelayo lezo manje semele uqale emuva uma ufuna ukwenza into emuva manje konke lokho yakubambezela yabo yonke into ngisho ingane even kwawena uma uyingane nje ingane eziningi mfethu zibiza isibongo zomabazi uma sokhuluma iqiniso nje le South Africa ingane eziningi and leyo nto ihamba ihlupha uma uyingane yabo especially uma uyingane yomfana mfethu because yabo ihamba ihlupha leyo nto noma yena isuke izinto zakhe ezazenza kahle izokuhlupha and uma kumele uyilungise uthi uyayibheka uyihlalela phansi uvela ubonke ingeke uzoqeda nini la kuningi uma uqala khona before ufike kwakho thina ngasomthetho even kwakhona mfethu ukuthi njengoba kungashadiwe kangaka abantu abaningi I feel like zonke lezo zinto ziya influence because ngisho nazo inkomo mfethu ezu11
aziyenzi sense mfethu esikhathini samanje much, yabo ngendlela esiphila ngayo nje mase ukhuluma nje iqiniso mfethu kule context yethu akusayenzi sense mfethu yabo mhlawumbe mangathiwa 3 mhlawumbe sesingezwa mfethu yabo ngabe kumele zehle at least lapho ekuthiwe 3 yabo ngoba kwezinye indawo kolezi uthi uyabuya nomfazi ngo5000 yabo la eMzansi ngeke baba ngeke kumthole kusho kakhulu eMzansi ngeke umthole 5000 la yabo ngoba understand yabo ukuthi uyowakha umuzi lapha nasothatha udayiselwa lo muntu laba abazokufuna ama fridge thina utshelwa nanokuthi ingane ine degree kade ifunda ngonesifas uthi lengane befuna ngonesifas nje manje nathi ne degree manje ngoba bangabe bayiclaim manje le degree kanti phela isikwele futhi nawe futhi njengoba umthatha lo muntu enizosikhoka naye lesikwele sanesifas ngoba phela into enzo yikhokha naye kuthi hayi lengane le khaya ine degrees ilanda idegree bekwela bebiza bo 4 plate lapana yabo bebiza 4 plate yonke into izona ezisicindezelayo lezo njengoba ubona ngathi insizwa ziyazalisa ziyabaleka manje because umuntu uvela athi umayeke nje wabona vela abona ukuthi we ngayiqala ngapi lento leni yabo ubone nawe imali ngisho ungenayo ubona ukuthi lena ngizoyicover kanjani le mali vele ukugcina ubaleka ngeke ngabaleki yabo la usudala more problems futhi even not for wena kuphela even wayona ingane because phela abantu okubalekile somthetho uthi umhlaba ubavundele fethi ingane yabo mina ngiyayithanda priority nami mayisenganeni because owabo lo mhlaba masokhuluma iqiniso thina sawubolekile nje manje uthi asuthi ukusebenzisa njengoba izinto zonke isavuma kuthina amandla asekhona egcineni wabo kodwa nabo futhi uma sebekhulile kuzobe engasehona wabo kuzobe sekuwe ingane zabo nabo ithi mayikhula le ngane yazi okay ngindawo nje kumele ithi mayikhula yenze something kuyona yazi mayenza something khona la izobenefisa khona futhi nayo hayi ngoba phela sizokonakala mfethu uma ukuthi ama discussion anjena ngesomthetho mfethu asimi nawo yabo iwona esomthetho esiwadinga more than anything base sifaka nebusiness ke kuona because ibusiness enye into futhi engathi kuyona into ethi ngathi ngangayikhohlwa mfethu ibusiness yabona akufuneki nje ukukhulunywa ukuthi indlela okwenza imali sithi uma sihlangene siphume mfethu ungekho umqondo obile mfethu ukuthi masihlanganile nje kuyaphuza hayi ngoba siyahlangana ke thina odaki ayabo phela sizoyihlangana njengodaki yabona odaki bahlezi behlangene yabo mawuzobheka odaki manje ungaphuma uye la ePark workshop bahlangene phuma uye kwiPark mhlawumbe selokishini bahlangene thina sihlezi sihlangene ukuthi manje 24 hours eSan George 24 hours asihlangane mfethu kodwa ngento abelungu mabehlangana bahlangana leso sikhathi esincane kodwa mabehlangene bathi behlukane hey ubona ukuthi ubona ukuthi kushubile manje kuyosetshenzwa manje uyabona and imindset kuzomela ukuthi ishintshe kuthina kuqala before izishintshe ngesomthetho kuona wonke umuntu because even ngisho ingane mfethu esikushoyo ziyakuthatha khona kodwa ezikuthatha kakhulu ilokho esikwenzayo masikhuluma iqiniso yabo lokho esikwenzayo sikubona phela yabo ikhona ezikuthatha uma ukuthi kufana nawe ukuthi into ishow yayisummation into yenzayo iyashesha ingane ukuluze faith kuwena ibontanca uyangigoqa lona yabo because manje uthi kodwa manje wenza kanje yabo kubalekile ukuthi sihlezi smash kuyona yonke into ukuze leyo faith ingapheli mfethu nakuthina was iSouth Africa ukuthina ukuthi kumele si rebuild yabo iSouth Africa masingayi rebuild izogcina ithathwa abokufika nje abasebeqalile mfethu beyithatha not ukuthi mhlawumbe ngiagainst ibona kanjani because akukhona ukuthi mhlawumbe ngiagainst ibona kodwa ibona abantu asebefika abaphaphama ukudlula thina la eSouth Africa mawuzobabheka manje iba bagcwele komhlangi iba bagcwele kolalusha ibona bagcwele ko point lezi indawo ba comfortable kakhulu manje bona kunathi lesomthetho bafakela imali ngempela into yabo sayisebenzisa every day khona into oyithengile kuye ngosuku nosuku khona into oyithengile yabo and thina silokhu slack thina siya decrease ngalesikhathi bona benyuka shothi ekugcineni iSouth Africa yogcina isilabo bantu yabo because ngeke lo muntu azalithanda izwe lethu mfethu ukudlula thina masokhuluma iqiniso yena uyibodlela nje indawo kwenza imali indawo kwenza imali straight yabo ingakho nawo nokudayisa ama drugs wabanye engasinto into eyinkinga because vele uyazi yena ukuthi hey angafuna ukuzoshintsha South Africa lena akusiyo vele indawo yangawo mayithola imali yena washaya ikhona qedile yabo and isale silimala sodwa yabo sale silimala sodwa because emadrobheni futhi kuwesi ke because emakhaya mfethu isabanjiwe mandate kwamanye akhona lamakhaya othuthi ngempela kusasa emakhaya mandate ayibonto isabanjiwe la yabo emadrobheni hayi mandate ayisekho yabo ayisekho kakhulu so ke manje mfethu umuntu nje ufuna ukukuthola mhlawumbe angakuthola kumaphi amalentozana ama platform mhlawumbe yasemnike nje o Facebook Instagram futhi nako TikTok manje khona but personal ne company yabo
Company purpose_RSA. So it's purpose RSA. Wonke ama-platform. Na Instagram uzothola purpose RSA, Facebook purpose RSA. Then personally Facebook Siyanda purpose Khuzwayo. Okay. Uzomthola kanjalo. Then inamba yami it's 067 659 1355. 067 659 1355. Esibili 084 854 1237. No, thank you so much my brother for coming through yabona. Mina ke vele ubhopile already mfethu yabo ukuthi nje iqhubeke phela icollect imali mfethu yonke esifunayo yeah iqhubeke icollect imali because vele ubhopha ijeni mfethu yabo ijeni masuyihamba mfethu ku clear futhi nala uyakhona mfethu yabo ubhopile already so ke manje kunomuntu mhlawumbe lapha emakhaya ke naye mhlawumbe ongazi mfethu ukuthi kumele aqale kuphi noma enzeni mhlawumbe yipi advice ongamnika yona mfethu ukuze naye anyakaze nje mfethu kube khona into mhlawumbe naye angabhizi ngayo impilo ithi ukuphakama. Ngingasho ukuthi mhlawumbe akaqala ayibona ukuthi yena yini good kuyona yabo because ungase wenza enye into la ukho good kuyona uzophinda ukudiscourage futhi uthi wenza into for example uzonza ngayo ni brand le ngoba yona into engisebenzisa kakhulu so like khona abantu abaqala ibrand ngoba bayibone umuntu ayenza yabo ubonze isho ukuthi lana ngithi ubona kuphonzana ama photo shoot ukhona amantombazana manje uyahala kahle uyahala sho uhala ngathi ubona lifestyle yakhona ngathi manje uzothola intombi zonke izinto lezo kanti cha lapha kusuke kusetshenzwa kahle mase ukubona kwenziwa ama photo shoot zonke izinto esozenziwa so umuntu angabona ngoba umuntu enza ibrand mase ethi hayi nama ake ngiyenza ibrand manje xa ibonze like unaso neskill like ama design kuyasetshenzwa kakhulu kwi branding because before keep it design like kumele wenze design phela nawe uthi mayenze design umuntu mayibona like ikhulumele yona ungakasho ukuthi mina ngiyadayisa uthi mayibona i-design futhi i-design vele ikhulumele yona ngezinto yabo ube wena ozamini hawo bafuna into oyigqokile uyithengiphi yabona lapha usukukhipha i-design lapho skill sisebenzile lapho so ngingasho ngathi umuntu akayibona ukuthi yini angakwazi ukuyenza yini angakwazi ukuyenza good kuyona then masebona ukuthi yini good kuyona like afuna information kubalekile ukuthi information ube nayo information ibaleka kakhulu information so masithola information ukuthi yini kumele ngiyenze nani ayikho into ngikwazi ukuyenza yabo hayi ngoba phela vele without your information fet you can't move yeah as much as nayi ngasi knowledge kodwa nje ibalekile because iyona ekulidela to ukuthi into uyazi yabo yonke ekulidela to uyazi hayi ngiyabonga mfethu hayi thank you good luck nje mfethu with everything ngathi mfethu nawe nje ibrand yakho mfethu ingakhula kakhulu siyibone nje mfethu kuzona zonke indawo mfethu ivele nje mfethu ibe sobala mfethu kuzoba njalo futhi kuzoba njalo hayi kumele mfethu kumele phela sisebenzela lokho yawonje sisipana vele already sisipanela lokho yabo kuzoba njalo hayi nje mbukeli nawe lapha emakhaya uma ukuthi ubusabukile kuze kube la thank you so much for ukubuka make sure ukuthi uyasubscribe umfollowish uSiyanda kona wonke ama platform uyifollowish ne purpose RSA ku-odwe nje yabo ku-odwe nje kakhulu nabantu abashaya izinto benza izinto bayisebenzisa ibrand yabo ukuze ihlezi iphambi kwabantu yabo ukuze ikhule lumkile izinyanga I'm signing out thank you.